Sanibona nonke bathandi bohlelo luka Professor Umnguni umthandi wabantu. Ngiyabingelela kuphi nakuphi bathandi bohlelo lwami Umnguni TV. Namhlanje ngizokhuluma indaba enkulu ethinta nje ikhambi elikhulu ekuthuba ncamise. Ubancamise ke ikhambi lempi kodwa hayi impi lezibhamu nempi yemkhondo. Lana sisuke sikhuluma ngabantu abathi siyahamba sifaka ama CV ethu siyahamba siya kuma interviews baningi su100 noma su50 noma sibangaki kodwa laba bantu babefika lapha kusuke kufunakala kube khona umuntu oyedwa ozowina noma ozothatha leyo post esuke ibangwa okuyinto ke leyo yayenziwa kuqala kuthiwa kuyofeswa kuqala engakabikho ngakafaka ama CV kumiwe endaweni enkampanini ngaseSangweni kuqhamuka umlungu ke ezokhomba ukuthi ubani kamqashayo ubani angamqashi bekukhombile uyaqasha ngakhomba ngakuqasha leli khambi ke lavela lapho ukuthi kukhona induku ethi mihlanganisiwe yenza ukuthi wena ubancamise uphume phambili ngalesikhathi bethi ubani ngeke azawine mina ngizowina noma kuyabhalwa iphepha noma ngabe kuyabhalwa iexam kodwa kuyaziwa ukuthi kufanele kube khona abazophasa wena ke makuthiwa ke usebenzisa le nduku ukuthi ubancamise uyakwazi ukuphumela phambili ukuphuma phambili okuyinto ekhona nakulabo bathi hayi sibabile endodeni noma sibathathu endodeni noma siba u6 endodeni kufuneka indoda ikhethe umuntu ezomshada kuqala noma indoda ikhethe umuntu ezomlobola wena mawusebenzele lekhambi okuthiwa ubancamise ikhambi elenza ukuthi ubancamise ukuncamisa abantu ke usukubancamisa ngokombango makhondiso ibangwa bese wena uphumela phambili bese beyancama ukuthi ayikubani banayi akayeke usehlulile into ekhona leyo eyenzekayo noma ngabe kuthiwa icompetition imqhudelwane kuzoculwa kuzonziwani makusese ubancamise leyo nto lelo khambi lelo lisiza lapho ukuthi ke abantu bakwazi ukusizakala ekuthenini ke bancame into ke ngifuna ukuyichaza lento kuthiwa ubancamise ayisetshenziswa umuntu oyi1 ungayisebenzisa wedwa ulungile owesifazana ngayisebenzisa uwesizwe ngayisebenzisa kodwa ngifuna ukugcizelela ukuthi umndeni nekhaya liyakwazi ikhaya ukuthi life nikhona life nje liphele nikhona isizathu esidala lokho anikwazi ukuncamisa abantu nibahlule nikwazi ukuphumelela nithola imisebenzi nikwazi ukuganwa nikwazi ukugana nikwazi ukufunda niphase akwenzeki bonke abantu bala ekhaya kuthiwa bayazama kulungi nobani futhi umndeni uhlezi nezingane eziwu6 amantombazane abafana akusebenzeki akulungi inkinga la egcekeni bavaliwe ukuthi bengaphumeleli kodwa umzali noma umama noma ubaba umesukuma ethulele ikhambo ukuthi ubancamise alisebenzise ekuthenini ingane zakhe zikwazi ukuphumelela liyashintsha lelo khaya lelo nalo liwancamisa amanye amakhaya kuthiwa loyamuzi kwakunendla eyodwa loyamuzi kwakuyindlu yodaka kodwa njengamanje sekwakhiwe kugcwele imoto kugcwele inkomo kukhona umakoti kuphuma imishado lemizi ebicabanga ukuthi lo muzi angeke uzuye phambili usuya phambili manje ngoba sekukhona ikhambi okuthi ubancamise okuyinto ke leyo ongeke uzuyithola endawo ozoyithola ngokuthi uze la kwaMnguni uzofuna leli khambi ngoba abantu abaningi bayalalela ukuthi uMnguni uthini kusasa besebenza izinto ongesizona athi umuntu ngifikile ngazofuna induku ethile ayengisebenzelanga ngithi wayithatha ngayithatha kubani ngithi ngeke uyithole komunye umuntu ngoba izinto lezi mina engizazi kudala engazara zikhona ekhaya isetshenziswa omkhulu zazasala kobaba zikimina mayilezi ikhwaba ngisho ukuthi ke uma unenkinga enjalo yokufuna ukuphumelela nokufuna ukuthi uncamisa abantu abathi ngeke kube yilutho kufunakala usithinte 1 ngizoshiya inamba yami okwesibili ngicela ukusho ukuthi njalo ngomgqibelo ~5 kuya ku ~5 umthando wabantu uzobe ku1 KZN TV
ningaphuthelwa abathandi bohlelo lami ozothi hayi namhlanje anginawo amadatha, cha hamba uyovula 1KZN TV uzongithola khona njalo nje ngomgqibelo ngizobe ngikhona ngikhuluma ngazo izinto lezi ezithinta ukulapha ngendabuko. Okwesibili nokugcina ukuthi ngiyaphuma ngiya eWitbank ngomhla 31 May ngizobe ngiseWitbank eMalahleni eTasbet extension 12 ngizobe ngisebenzela khona ngifaka nge31 ngiyavala ngomhla ka2 bese ukuthi ngomhla ka3 kuJune ngizobe sengise Meadowlands ezone 5 eSoweto, Meadowlands ezone 5 eSoweto umhla ka3 kuya kumhla ka5. Bonke abantu abadinga umthando wabantu nabadinga usizo bazokwazi ukulithola ke kulezi insuku engayibali ngisuke ngisebenzela ekhaya esigodlweni bese ngiyaphuma ngalama date engiwashoyo. Nazi ke inamba zami ngaphansi zibhaliwe, fona ukwazi ukuthi ke uthole usizo. Okugcina nci impophoma ezoba ngomhla ka11 June esigodlweni eThekwini eNanda lapho sobe sithandaza khona ekseni sihambisa abantu bonke siyobanikeza isibusiso. Impophoma leyana ke engadinga umuntu ozongena ezofuna into ezo100 kodwa ngene umuntu ofuna into eyi1 ngoba uzoyithola lona eyi1 ungathi 2 uma ungafuna into ezimbili ngeke kusalunga. Sifuna umuntu ozothi ifuna into eyi1 bese yayithola ke impophoma ke sebusika sibe naye sehlobo eyimpumelelo abantu bayibona imangaliso namanje futhi ngiyaphinda ngiyofaka abantu ebusika. Inkosi yonibusisa okungenzeka kubantu kumnguni kuyenzeka. Amen.